Sinibingelele babukeli benseso TV1 nabalandeli bohlelo siyathokoza emakhosini. Namhlanje sisesigodlweni esikhulu sika dokotela. Sizobona futhi lezo izimanga ahleze senzela sona azivezela zona. Dokotela ngizokunikeza nje ithuba lokuthi ubingelele ababukeli benseso TV1. Sanibonani ababukeli nabalandela kule channel baba. Into engize nayo namhlanje just uconfirm nje into engampela ukuthi uconfirm imina nje umkhulumzeliwa njalo engitholakala la. So funa nje ukuthi into ngizoyiveza namhlanje ayiqale nje ukuthi niyibone into nayiphinda nayibona futhi. So just uconfirm nje ukuthi ngisakhona futhi ngisaweza umsebenzi nabantu futhi khona lusizo balaluthola. Bayalithola mkhulu. Kunjalo ke baba. Mkhulu sike senza ivideo siconfirma indaba yegroup. Ngiyabona lapha phambi kwakho kukhona esikubukayo. Mongachazela nje umbukeli ukuthi ke yini lesibukayo noma umsebenzi walokho esikubuka lapha phambi kwakho before sifike emalini. Kwenza ini lesigubhe lapha phansi njengamanje? Lesigubhe sila ngaphansi. Mawungabe uyakhumbula le video eqala kwakweze kwakukhona lezi ke angisidayisi lezi ke siba sihlezi nje sikhona kumina, but if umuntu uze nengqondo yokuthi udinga isigubhu njengale video saweza ngayo ngemuva ukuthi umuntu ufuna isigubhu leso sathengwa saphela, abantu bafike sathenga baphela, safika sinye futhi sisekhona ezinye. So mawungabe ukhuluma indaba zesigubhu abantu bayasithenga futhi bayasebenzisa. Ufuna umuntu ohamba naso, ufuna umuntu ukusibeleka yonke indlela abafuna ngayo, siyakhulumisana siyazizana nje ahambe naso ke uyothola nje indlela abayithola ngayo. Yebo, manje lento leyo ke iyona nje iweza ngayo ukuthi ngibe namandla ukuweza imali la. Ezakho lezi ezami lezo ke. Kodwa zikhona futhi ezidayisayo. Sikhona futhi lezo ezidayisayo. Mkhulu njalo ke. Mkhulu sizophuthuma siye lapha kule msebenzi ekuwona kahle kahle esifuna ukuzovezela abantu njengamanje. Kunjalo ke. Angazi noma umkhulu uzosukuma la ekhona ewenze mhlambe kwenye indawo noma sizowenzela khona la. Sizowenzela khona la. Lento engize nayo namhlanje into incane. Ukuthi just ufuna nje ukuthi kahle kahle vele abantu bavele bawazi nje ukuthi umkhulumzeliwa ukhona. Mkhulu singofiki ngisinako ukuthi sithola abantu abathi bathola umkhulu kwenzeka imisebenzi wangenzeka. Sifuna ukuconfirma mkhulu namhlanje ukuthi abantu abafonele wena straight via video call to confirm ukuthi wena besikhiphe futhi nezinombolo esizoyibiza siphinde siyibhale futhi la screen ukuze abantu bebeneshow ukuthi bathola wena mkhulu. Yebo. Izinkinga lezo siyavela eziningi. Bavele bathi ngihlangene nomkhulumzeliwa kanti akahlangana nami. Bavele bathi sikhuluma nomkhulumzeliwa kanti ukhuluma nomunye umuntu. Abantu baze nenye ingqondo la ukuthi bayihaga lezi number zethu. Bayasusa bese ke bafaka inamba zabo. So kwenzeka engathi izona nje inamba zabo, kwenzeka engathi ukhuluma nomkhulumzeliwa and baweza nje ama voice yakho nje ukuthi bafane ne voice yami. Uyabo. So ngifuna nje ukuthi ngikuthembise wonke umuntu namhlanje ukuthi if ufuna ukuthola usizo kusukela kumina, umuntu vele noma just aconfirm ukuthi baba mina ngithande, bakhona vele abanye bathi angithande video call. Njengoba awuyithande video call but just uconfirm ukuthi wena ngempela umuntu wena ubaba wangampela. Lento le and futhi ujwayele kwenzeka komama. Bomama bona nje baba ne pressure badinga imali kakhulu. Bomama bona nje angithi baphethe nje umuzi. Uyabo masithi lo umuzi kuno umama ngephakathi kwayo. So umama vele washesha nje ukuthi ukhulume nomuntu vele aye kuyena. Mawufika lapha yana bathi ngizothumela ingane, ngizothumela bani? No lutho lokho, mina ngiweze lokho. Mawufuna ukuhlangana nami uzohlangana nami, but if ubona nje ukuthi nami ngisabhize kunabafana laba engifundise ngabo umsebenzi basebenza futhi kumina and wena nje uzoba umfakazi njalo hlezi wabona and uzoqala ukuthi ukhulume nami before uhlangane nabo. Mawuhlangane nabo ukhulume nami nge video call ukuthi nangu nje umuntu lo ngithumele ngayo ngihlangane naye. Uyabo. So into yakho nesebenzisana nje nge video call njengoba ungibona kanje ne video call futhi uzongibona same thing ukuthi nangu nje lo baba. Noma just uconfirm nje ukuthi iseconds nje ukuthi okay athi siconfirm ukuthi uyena. Mina mangivela nje ubuso wami uthi okay baba uyena nje ngibongela sikhulumeni ku WhatsApp inye indlela zokhuluma noma ku WhatsApp call noma video call sizoqhubeka noma sibhale nje ama typing ama voice note anginankinga lokho noma uzofuna i call straight, but if
uzofuna call straight uweze sure ukuthi lento ngiyifonayo ubaba lo ngiyamuzwa nje force yakho ukuthi uyena but kune into uyisolayo nje ungaqhubeke ngayo uye phambili wena uweze ukuthi nje ufone nje ku WhatsApp video call uconfirm bese ke uyikhade ubuyele lapha ku call ukuthi hayi ngaphela uyena nje ngikhuluma naye. Hayi mkhulu angithemba ukuthi umlaleli wenseso TV1 uzwa kahle and ke uzokwenza njengoba sichaza ukuthi akathinte umkhulu ebe neshow ukuthi uyena umuntu akhuluma naye uyena ngqo umkhulu la uzokhuluma naye. Ukuxolisela kwalapho ke njengoba sila sibhizi siyajuluka la siwenza umsebenzi ukuze uthi abantu bawubone. If umuntu uyangibhalela khona ku WhatsApp akangithole masokuthi nje akhulume into eyiningi lapha yana umuntu ojakile ufuna nje ukuthi uthola usizo ngokuphuthuma ngokujaka kwakhe makafone uyabona ukukhuluma nawe ifoni nayo yamakhosi ila pocketini sho ukuthi mawungabe nje ukuthi angiyibambe leyi yamakhosi trade kusho ukuthi lapho ke ngishayela imoto okanye ngiweza something nje ukuthi into ukuthi bafike ama client nje asalindile. But if ubona nje ukuthi ngitholakala online but angisakuphendule lindake ukuzokuthi ngikuphendule ngesikhathi sakho. Konsile mkhulu. Kunjalo akufike nokujaka la kumina. Yes ngoba umuntu obhizi mkhulu. Umuntu ngibhize and mawufika kumele ukwazi nje ukuthi if uqale ukukhuluma nami mawukhulume nami uqede 100% kuzoba kanjalo ke usobisana kanjalo ke lezi inkinga engijwayele kusibona ngazo mawufika ama client ngawumina bayafika bese ke abanye ba complain ukuthi umyalezo ngithumele ekseni uyangiphendula ntambama and kumina kubatshela nje ukuthi if be ujakile nje ufuna ukuthola usizo uthatha 5 rand nje airtime uyifanele kumina njengoba into eningi nje ngiyayicaza la lapha uconfirm nje kuphela. Hayi mkhulu ngiyathemba mkhulu ukuthi abantu bazokwenza njengoba uchaza nje mkhulu be understand futhi ukuthi umuntu omatasa ongayenzi futhi into ngokusheshsha uma umthumelele umyalezo mkhulu uzokuphendula mesisikhathi esenaso. Mkhulu abantu balindile bafuna ukubona isimanga sake sabavezela sona. Sicela umkhulu esenzele imali siyibhekile singeke sikhathe lutho singeke siphoze lutho eyenze nje sibhekile njengoba wasenzela before mkhulu. Kunjalo ke baba. Yebo baba. Lento le ngizokwezela namhlanje ngisenalento lencane le futhi nje lento le ngizokhona ukuthi ngikwezele khona ke la so mina mangiwenza umsebenzi wami ngitshela ukuthi nani niyibonele nje ukuthi iyona into yangampela na yabo kwezela ukuthi ube khona umfakazi ngithi ayona imali leyo. Yes mkhulu. Umuthi lo. Umuthi. Uyabona? Yebo. Uyawufaka lana ke. Uyabona? Yebo mkhulu. Ayikho imali engifakele. Cela ukuthi wena ke nje usondele kwezela nje ukuthi kube khona nje into ebonakala ngabantu. Awuthi ngiqale la. Mina umsebenzi mangifuna ukusebenza nomuntu ngisebenza nale ndlela le. Yes. Kuthiwani la? Mkhulu Mziliyo. Angithi yebo. Mina mangiwenza umsebenzi ngidinga igama lomuntu kuzothi ngiweze ngayo umsebenzi. Yes mkhulu. So angithi nayi iphepha. Yebo. Ngiyayifaka ngithi. Yes mkhulu. Seninganile. Mangithi nje mina ke ngilivuleke le phepha leli. Mhlambe ungathi epocketini kwakune something wona lo umuthi nephepha leyo. Yabo? Yes. Ngiyafaka ka ngithi khona lapho. Thathe lo umuthi kathi bewuwile nje so yes. Nali iphepha. Ayikho imali angithi. Yebo mkhulu. Uzokuthi ubone ukuthi ufakazi ukuthi imali ayisekho la. Kodwa mina ngizoweza imanga la ukuthi nani niyibonele nje ukuthi bebuka abantu izoba khona la. Awushiye kanjalo ke la baba. Le iphepha le ungayinaki. Number yami le. Ngwezela ukuthi ngiyibize ukuthi umuntu uma ungabe uzoba interested nomsebenzi ngizoweza la makafone kule number 068 121 8131 yayiphinda futhi 068 121 8131 iyona le number izovela lapho futhi escreenini uzothi umuntu angithole lokho ngibizela ukuthi labantu labajwayele ukuntshontsha inamba zabantu kodwa egcineni bangamfonela ukuthi kunomuntu ushonile la umuntu ofile la njengoba nayi mangikhathala lento niyezayo nisova mkhulu kunjalo ke. Okay kulungile baba. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Funa ukuthi baba labantu bayibone imali. Funa nje ukuthi bayibone imali. Funa ukuthi bayibone imali. Funa bayibone imali. Funa bayibone imali. Funa bayibone imali. Funa bayibone imali. Amen baba. Umsebenzi wami nje uwona njalo ngiyakuvezela lento le. Yes Uthi iyona lento le engisiza ngayo if udinga imali. Mina mangiweza imali usukela kwalento le. So ngiyathi nje ngiyayibheka ngiyifaka la. Uyayibona ngithi into yami nje. Yebo mkhulu. Ngithemba nje ukuthi iyabonakala. Angithi ufuna siweze imali baba. Yebo uzokhona ukuyibonela nje. Kunjalo ke baba. Hlalani phasi, hlalani phasi, hlalani phasi, hlalani phasi, hlalani phasi. Yes. Bantu bafuna imali baba. Yabona abantu baba bafuna imali. Lento bayidingayo abantu imali. Imali mkhulu. Kumdlalo weziwa la nje. La ekhaya ukumdlalo weziwa la esigodleni. Mina ngiweza imali. Mawuthi wena ufuna imali fonela mina ke. Akumdlalo weziwa la esigodleni. Sidinga imali, sidinga imali, sidinga imali, sidinga imali, sidinga imali, sidinga imali, sidinga imali. Bavezele ukuthi unamandla angakanani. Funa nje ukuthi babuke nje bayibonele nje ukuthi unamandla angakanani. Sidinga imali la. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Sidinga imali la baba. Baba unganginikeza nje sikafunyana nje uthi nawe nje uzokhona ungacishe ikhamera yakho abantu bayibukele nje uthi iyona lento yeziyo la ekhaya baba. Yebo mkhulu. Baba lokho okuncane engiphethe ngawo nje sekulungile baba. Sekulungile mkhulu. Mina eside lami sengilight nje. Lokho okuncane sokukhona la sizovela uthi nawe nje uyibukele baba ukuthi nawe ongomuntu uzokhona nje uthi akholwe lento siwezayo la. Yes baba. La ekhaya ayikho umdlalweni la oweziwa la baba. Uyangizwa baba? Ngiyawuzwa mkhulu. Baba lento kade bengidinga ngayo ukuthi umuntu azoyibonela la imali. Yenziwa bukhoma mkhulu. Ngiyathemba nje ukuthi wena awucishanga le camera. Cha mkhulu yonke into nje siyayiqopha nje Sekurayithi asikazi. angithi. Yes mkhulu. Ngifuna nje ukuthi bayibukele la ukuthi kunani la isikhwameni. Into yokuqala mangithi ngifake isanja. Ngithi kade ngifake iphepha lami. Iphepha mkhulu yebo. Lona ngithi. Yes kusayilona baba. Ilona ngithi. Yebo. Funa nje ukuthi bavezele bayibonele bona ngithi ilona. Mina lento ngizokhipha la into efana namaphepha. Uyangizwa baba? Into ngizoyikhipha la efana namaphepha. Uwona umsebenzi engihlalele la. Uyangizwa baba? Ngiyakuzwa mkhulu. Into ngizoyikhipha la efana namaphepha. Into isikhathi sincane lezo ayikaphele ngisho i-hour ngiwezile lokho. Ayikaphele ngisho i-30 minutes engiwezile lokho baba. Uwona amandla ami engiwezile khona namhlanje baba. Imali le mkhulu umuntu engathi mhlambe ukezwe kuthiwa imali ziyanyamalala noma iziphendwe amaphepha le imali nje mkhulu Iyona le mali engiwezile la. uhamba nayo usuwala esigodlweni uyekhaya. Futhi wena umfakazi ivideo yakho yokuqala ukwenza lesigodleni uhamba nemali yami. Yes mkhulu. Mhlambe unomkhulumo nje uzokhuluma la ukuthi le mali yenyamalala noma yagcina kanjani kuwena. Hayi mkhulu imali nje mkhulu isebenza kahle iyahlala futhi kuwallet ayishintshi kwamaphepha ngufakazi lapho nami imali yenziwe omkhulu ngiyagoduka nayo ihlale futhi ikwazi futhi ukusebenza. Last time ngathola ekhoyo omunye umuntu wangitshela nje ukuthi njengoba ufaka iphepha kanje le imali ngeke izibe khona yini amaphepha. Ngithi no le iphepha lechaza ukuthi umuntu engimwezela ngayo umsebenzi kumele ngiconnecte nabantu badala ngiconnecte nabantu bangaphansi ngiconnecte namajozi ami yonke into nabafana bafihlane. Uyangizwa? Le imali ngibangathi nje ngiyazezela mina ngedwa. Uyangizwa baba lento ngisho? Ngikuzwa kahle mkhulu. So if umuntu uzela uyodinga lusizo leli phepha le ngibhala igama lakhe. Sho ukuthi le mali engiwezayo la igama lakhe. And ungakhohle lapha ubatshela labantu ukuthi mina ngiqala ku 10 million rand umuntu athole 10 million
bese ke angikhokhele mina imali engango 2 million rand kuleyo mali. Uneshare kuyona leyo mali asuke Leyo mali senze. le engimsiza ngayo umuntu mina angikhokhele ngayo ke u2 million rand njengoba ukuqala kwami vele u10 million. Uyangizwa baba? Mkhulu. So kuba njalo ke but khona nje kuba khona nje imali ukuze ukuthi ilunge yonke iprocess le just umyalezo. Mhlambe ungayibona nje ukuthi hayi mhlambe kuphume malini imali incane labafana bafishane bayidose khona badose khona and ngicabanga nje ukuthi bayidose indawo useduze. Kusheshile mkhulu. Usheshe kubuyile njengoba ngithe ngiwezela la umyalezo ukuthi lento ngihlalele la ukwenza imali. Uyangizwa baba? But if udinga nje ama-million la ngisho ngawo angeke ngikhona ngikuwezele la. Ama-million kunendawo engiwezela kuyo kuzothi nina niwabone la ma-million. Uyangizwa baba? Yes mkhulu. Yes. Ngiwezela la indawo but kune into iningi engiwezela ngazo ke. Kuzokuthi nina nizokhona ukuphumelela na 10 million one time niyithole. Umuntu uyogodukela nawo 10 million wakhe ahambe naye futhi umbuzo omhlangana nawo umbuzo omningi ukuthi baba ngingakhona ukuthatha leyo mali ngihambise ebank. Mina ngisho ukuthi udinga imali yona ingenelele khona ebank straight iyangena ingenele yona ebank. If when account yakho iya reporter yona futhi izo reporter kuwena ukuthi imali seyingenileke. Uyangizwa baba? Ngikuzwa kahle mkhulu. Khona lokho imali leyo ke iweziwe nayi nje le. Isikhwama lesimkhulu ukuthi angifuni ukuestimate ukuthi senza malini ngoba kusuke kuya ngomuntu nanedlozi lakhe nanabafana ukuthi basebenza kangakanani. Kodwa nje mawufikile mkhulu uhlala isikhathi eside mkhulu linda imali. Lana mawufikile la masuweza iprocess baba 2 million rand. I mean 10 million rand iprocess yakhona iba khona 2 hours. Yes. Esigodleni. Uyangizwa? Yebo baba. 2 hours ukwehla phansi. Makungabe nje ukuthi amajozi akho vele shares nje ukuthi bakulandela wena ke nje ukuthi ihlahla yakho vele isephezulu. Njengoba abanye abantu siqala ukulungisa ihlahla oqala before siweza umsebenzi wabo. But if unehlahla wena ukuthi hayi umuntu unehlahla lo iyathatha nje u-hour abanye abantu nje 45 minutes. But maximum yakhona is 2 hours ukwenza i10 million kule siyaweza ngayo 10 million rand. Wena ngifuthi ngiyathemba nje ukuthi uyasazi lesi. Abantu futhi mkhulu bayalazi ibhokisi baka babona. Leli bhokisi lelo senza ngalo 10 million rand. Kunento iningi eyeziwa nala imali. Umuntu omkhulu engazibuza ukuthi mangisuka eGoli noma ngisuka eCape Town noma ngisuka endaweni ekude. So le process le ungayenza ngosuku uphindele emuva. Noma futhi ungahamba naye imali yakho uyibhukela la ubhuka khona. Kusasa ekseni ugibele nemali yakho uye ekhaya. Angeke ishintshe le mali mkhulu. Angeke ishintshe le mali. Le imali noma makungabe nje ukuthi siwezele imali 10 million. Mina ngiyathatha lo owami 2 million. Wena uzothi baba ngawuthi ngithathe imali incane noma i5000 ngiyobhuka ngilale. Le inye imali ngizoyihlala esigodleni kwakho. Ngifuna ngiyibone kusasa mangiyiphatha ukuthi iyona yangampela. Or ukuthi mawuphuma wena la abantu badala abantu abafana abafishane bayithathe leyo mali bayokuphosela lapha ebankini izo reporta ula ukuthi imali ingenile bese ke wona uyaphuma uwazi nje ukuthi imali yakho esebankini mawuphuma mawuya somewhere noma ufuna uyoswipe noma uwenza njani noma uyo ATM uyoyikhipha noma ngene ngephakathi nakhona futhi kunembuzo ukuthi baba abantu basebanki bazoba nemibuzo ukuthi le mali iphuma phi la isukezayo la ukuthakatha lokho. Yes. Lengiwezayo la ukuthakatha. So mangithi ngiyathakatha la kusho ukuthi nabantu basembeki bona bayiqalile nje ukubathakatha before ngivele la. Uyangizwa? So imali engiwezayo mina la indlela yokuthakatha wonke umuntu nje uyayibona nje ukuthi imali seyingenile. Abantu basebhenki lento bazokubuza ukuthi sangakusiza ngani ukuthi ngizela uyokhipha imali yami. Ufuna ukukhipha malini? Ngifuna ukukhipha 5 million rand. Bayokuthathela ikhadi lakho nje uyoweza iprocess yonke uyitholele 5 million. Akho umbuzo obuzawo futhi la ngifuna ukucwalisela khona ukuthi kunegazi yini lapho njengoba ubona la. Awukho gazi. Alikho mkhulu. Mina nje ngiyathwalisa umuntu if ufuna ukuthwala. Kuyathwala lekhaya. Kuyathwala lekhaya. Futhi umuntu uyaphumelela beside ukuthwala. Njengoba la umuntu just ukuthi ufuna ukuphumelela. Ufuna ukushintsha impilo. Kungena gazi. Ngiyaweza lokho. Nako. But if ufuna ukuthwala futhi ngiyathwalisa la ekhaya kukhithe gazi la. So umndeni wami nje uyuphephile akho ingane izoshona lutho baba
wonke umuntu uzoba safe. Yes, And le mali le uzoyisebenzisa nongisho noma bani. Ayikhethile ukuthi yakho nje kuphela isebenzela wena kuphela. Ukuthi le mali izoba yakho, but wena mawuza la ngizokwenzela ngendlela yakho negama lakho nesibongo. But emva kwesikhathi wena le mali uyathatha nje uhamba nayo. Ufike noma nje uyithathele ebankini lakho uyisuse uyitransfer ebhanki lamama noma umuntu othandana naye noma abazali noma umalume noma bani umbonayo nje ukuthi uzosebenzisana naye ukwenza ama-business. Njengoba le mali le kuze ukuthi nina ngiyakusiza namhlanje kuze kuphele 2 years ungasondelane nami nje. Uyangizwa? Yebo. Phela 2 years ungasondelane nami njengoba ngithengisiza umuntu 10 million. Manje mawedla imali le engathi automatic ukudepend ukuthi hayi ngizohlanganisa inye imali yoqala ngayo umsebenzi yomkhulu ngizophinda futhi lapho ungakaphele 2 years ngeke uthole usizo. Njengoba 1 ngisebenzisa ama computer carabash nginabafana bafishane. Wonke umuntu namagama kuba khona ahleze ahlala lapha yana. Uyangezwa baba? So makungabe nje kune yonke into lapha yana amagama nesibongo sakho sisusa khona nje computer carabash yami emva kwa 2 years. Izinye izinto angifuna ukuzivela la ukuthi nina nisibone njengoba ngeke nizoyithanda lento ukuthi nize la noma ngikusize efonini niuze imali nizoyibona engathi indlela yokuthakatha. Uzobona engathi indlela yokufa leyo, but leyo indlela leyo engivezela iyona nje indlela mawufika la imali uzoyitholela khona. But mangithi nje nginabafana abafihlane mangithi ngine ilokunjana i-computer carabash abanye abantu akayazi nje ukuthi i-computer carabash yachaza uthini. Ichaza yonke information yomuntu, ichaza yonke into imali yakho ukuthi ihamba kanjani. Amagama nesibongo umuntu nje angimsize beside ukuthi ngithathe igama lakhe ngiliposte lapha e-computer carabash bese ke ngilibhalela ephepheni. Uyangizwa baba? Ngiyakuzwa. So kungakho ngithi nje ukuthi umuntu mawufuna ukuza kumina umuntu mawuvika namhlanje nje ukuthi avela ayivelele la eThekwini ukuthi baba uyafona ngisele eThekwini angeke ngizokutholesa usizo lakho njengoba umuntu nomuntu kuba khona nje information yakhe iphelele. Mawufuna ukuza kumina ube ukuthi nje mina ngiyalokhunjana nje ukuthi ngifike kuwena kumele uconfirme ngayo kumina ukuthi baba ngosuku lokuthi ngifuna ukuza lapho uzobufikile noma ngosuku lokuthi ngifuna ukuthi ngingisize ngizokudepositela imali leyo uyifunayo mina ngidinga imali ingene ku-account. Lokho ngiwezela ukuthi ngiba ne-target nabantu ngosuku lu-1 ngiweza i-10 million abantu bawu-10. Akudlule lapho. So kuba khona appointment. Asiwezi appointment ibe into ibalekile appointment. Maweza appointment nami ukuthi baba angithi namhlanje ngomvulo ukuthi baba ngolesithathu ngiyeza ngizokufaka iappointment yabantu ngelesithathu. Banolesithathu. Makungabe kugcwele ngiyamtshela umuntu ukuthi kugcwele wena ufike ngolesinye. Mkhulu. Uyangizwa? So ungavele uthi ngiseThekwini be uthi uyapi. Umuntu ungana appointment. Ungawenzanga appointment mkhulu. Be uthi uyapi. Mhlambe uzongifitha lesokugcwele abantu bawu10 ngizothini ngaye. Ngoba i-computer carabash ithatha abantu bawu10 ngosuku. Ngizothini ngaye. Uyabo umuntu uyamjikisa abuye njengoba angeke ngizokhona ukumyezela into ukuthi ngeke aphumelele. So kuyabhukhwa mkhulu Moses Godlweni. Appointment iyona into ibalekile. Mkhulu ngesimo sokuthi ibhiziningi and nawe futhi umuntu omatasa. Ngizocela nje mkhulu ubaphindele abantu inombolo abafuna imicebo ukuthi bakuthele. Le inombolo yami baba ithi 081 068 068 121 8131. Mkhulu. 068 121 8131. Abafuna imali, abafuna igubhu bakuthinta kule nombolo. Abafuna igubhu banenkinga umuntu othandana naye umjolo ahambe kahle. Siyazi le generation yethu nje amantombazana bathanda ukujika njeka. Nabafana labo bathembise nje ukulobola. Akafuna ukulobola kodwa yonke into banayo. Oza kumina ngizokusiza. Kuyalashwa la ekhaya. Yonke into nje iyawenziwa la ekhaya. Mkhulu sibonge ithuba nesikhathi osinike sona ukuthi sikwazi ukufika sixoxe nawe mkhulu. Until ke abantu ke bathinta udokotela benze show babhuka benze show bakhuluma naye umuntu engafiki nje eThekwini esefika akabhuke isikhathi sisakhona. Mkhulu isigodlo sakho seThekwini ba. Sethekwini mina. Okay mkhulu hayi siyabonga mkhulu sinikeze ithuba. Mina baba makazi ne 25,000 umuntu usizo uyalithola. Uyalithola usizo. Siyabonga mkhulu.